Sawubona, nini ukuya kubona udokotela? Nansi izimpawu. Iziguli ezibuhlungu isikhathi eside ngemuva kokulimala kwezemidlalo noma mhlawumbe ukulimala ngemuva kokuwa noma kungaba. Ukuvuvukala ezungeze amalunga okungapheli ngemithi nokuphumula, noma kungaba ukubuyiselwa komsebenzi wakho ojwayelekile lapho ungakwazi ukuhambisa amalunga akho njengedolo, iqakala noma ihlombe. Noma kungaba izimpawu zemithambo njengokuthuthumela, ukungabi namizwa ezithweni zakho, futhi kungaba nokungazinzi okuqhubekayo kwamalunga akho, njengokuphuma kwamalunga akho uma uhamba. Zonke lezi zimpawu ziyimiphumela yokulimala kwezemidlalo. Noma kungaba imiphumela yokulimala kwemisipha ezungeze ilunga lakho. Ngicabanga ukuthi uma unezimpawu ezinjalo, sicela uzobona udokotela wezokwelapha kwezemidlalo ukuze ahlole kabanzi futhi uma kudingeka, kuhlolwe nge-MRI ukuze kuqondwe ukuthi imisipha nezicubu zakho zisesimweni esijwayelekile ezungeze amalunga akho. Ngiyabonga.